Ungaze ngabazi lo osesithombeni uMayokathi bafowethu ungumculi kaMaskandi usethenge nepholo-ke bafowethu. Sokhumbula ukuthi wavela kanjani. Usebonge noMbeje-ke ngokuthi amnike ithuba lokuthi amveze ebantwini. Uye esethi uNkulunkulu uney'ndlela ey'ningi zokusebenza, angathatha umuntu okade ungaqondile ukuthi angase akusize bese akusize ngendlela esiseceleni. Shuthi-ke uthi uMbeje waba isibusiso kwesiqalekiso. Bafowethu sibonge nokuthi ukwazile ukuthi amkhumbule kwimpumelelo yakhe abe nayo. Bancane-ke bafowethu abantu abathi mebephumelela bese beqalaza emuva babheke bese bebonge nabantu ababeke kulezinga abakulona. Bafowethu mesihlabela phambili, ngiyayizwa libe lihlongozwa lapha yaSepthemba, mhla ka-1 Septhemba, noma-ke phakathi noSepthemba kuyale yaMthandeni SK ukuthi uzokhipha. Cha, umbono wami uthi asilindeleni omacekeceke okanye kuzoshintsha igama kube i-SK Brothers, but-ke sizobona ekuhambeni kwesikhathi. Kungenzeka afike negama elisha sha leqembu ekuthiwa i-SK Brothers, mhlampe labafana abagidayo bakhipha into encane nje yokuthi basijabulise. NgoSepthemba sisalinde i-album yakhe, but-ke angazi izinhlelo zakhe. Owakho umbono uthini wena? Cause 100% sure angeke akhiphe ngoSepthemba. Lapho singabeka imali phansi. Ngicela ukuthi ni-subscribe, izobonana ngakusasa.